Proverbs 25. Hey, yabona mina Nkosi yami kulamalanga ngihamba nalo Proverbs ningikolele verses number 18 ngoba abanye benu ngihamba nehubo ningikolele ngikho kumahubo manje. Umuntu ofakazela amanga kumakhelwane wakhe uyisando nenkemba nokucibisholo okukhanya. These are 3 dimensions of umuntu ogamba amanga. Number 1 uyisando ihamla. Number 2 uyisoda. Number 2 inkemba uyisoda. Number 3 uyini ukibisholo and arrow. These are people kanza wethu. Umuntu makagamba amanga phambi kwakho or ngegama lakho usuka kuhlasela ngesikhala esi1 usuka kuhlasela ngekhala esi3 usuka kuhlasela ngesando ihamla aphinda kuhlasela ngenkemba phezu kwaloko akuhlasele ngomcibisho. Lo muntu uzama ukukushela ukuthi I make you to be unconscious. After being unconscious I cut your head. After cutting your head ngikwazi inhliziyo. Yabona mawuzwa amanga ngawe umoya wakho uyadabuka. Mawuzwa ukuthi abantu bathini ngawe nawe uzumanga ukuthi yimi lo wenza konke lokho bese umoya wakho uzushona phansi. Uyayizwa futhi nendawo ekhuluma ngawe uthi ungena uze kunalento eshonisa umoya phansi. Yile hamla ke isuka isebenza lapho. Mawungena endaweni la kanjwa amanga ngawe khona uza kunento ehlisa umoya ihamla leyo. Babaqala bakhuluma because abantu abaqamba amanga bayakwazi ukuzidefenda. Babazidefenda, they are using a sword against you. They are making sure that they cut you until you die. Bawazi ukuthi sword yani iBhayibheli lithi igizwe laNkulunkulu liyisoda ekhalipha ihlangothi zombili iyehlaba bese yahlukanisa. So manje amanga ane-level yesoda sokuthi amanga ane-power yokuhlaba aphinde ahlukanise. Abanye uthi ukhuluma nabo ababahlaba phinde bahlukanisa ugcina ungasazazi nokuthi uhuwe noma kusuwe lokukhulunywa ngaye. Kunabantu ongakamele ukhulume nabo which are liars ngoba abakwazi nokuzehlisa. Abantu abaqamba amanga ngabanye abantu baphethe inkemba bayogwaza baba. Umuntu angaqamba amanga ngawe kungcono ukumdedela ngoba ngeke azehlise. So they carry hamla, they carry inkemba, bese they carry umcibisho. That's what you are seeing the hamlet. Wasinde nkembeni umcibisho lo ilento ebema naye day mase bayidonsa unjena lapha kunomfundo bakukale bakunembubaleka unjena lapha emnyango uNicholas bema la bakunembe ngayo. Kunabantu ababehlula manikhuluma kodwa after the meeting kunokunye okubi abazokhuluma ngawe bese bakushaba kulahla phasi. Abanye niyadiscussa nabo kuthiwe kurada bathi bangakhwesha uwe bawuphonse umcibisholo. Abanye banayisa ungabakonfronta but nangabe sewusuka kubo baphonse omunye umcibisholo. I prophesy God will save you from the arrows of liars. God will save you from the sword of liars. God will save you from the hammer of liars. Proverbs 19 verse number 5. The false witness shall not be unpunished. He that speaketh lies shall not escape. Ufakazi wamanga akayekwa nophufuza amanga akayikusika. Nabo ke akayekwa ufakazi 1 siyamyeka akayekwa namhlanje this night bonke abaqamba amanga ngegama lakho baze bamoshela igama lakho. God will deal with them. Bonke abaqamba amanga ngegama lakho God will deal with them in the name of they will not go unpunished. The Lord will punish everyone okukhuluma kabi in the name of liars. Abantu abanamanga bayingozi. Abantu abanamanga kuthi sekulungile ufike bona kuqala akuqambela amanga. Abantu bangasakusizi uma ngathi bangisondela labantu laba ngoba zolo lokho besikhuluma nabo sewufikile umamgobhoza sewuhambe phambili sewufikile umabhidliza sewufikile seyifikile baba idoza seyivele yashaya ikata
yafika seyifika yashaya konke ongakwakha umuntu angaqamba amanga ayiwana kufe konke. But the devil is a liar. The Bible says they will not go unpunished. Divine justice is not mocked. The liars, if they think they will escape tonight, the devil is a liar. They will be caught in the name of Basayaka Masamba. That's what I'm here. But I was in government about this. It was Masamba. Once you confront the liar, you are not in the Shelana. It's kind of Masamba. It's kind of a fright. Basayaka Masamba. God, I want you to remember Sakamama. Elamanda Kayo, Abadimot Bakuluma, Atubaba, yes, so Delamapa, in the name of Jesus. I love that. I love that. Proverbs 26, verse number 28. Okamba manga ususum sindo. Akakho umuntu wakamba manga afuna into right. Wonke umuntu ekamba manga usuka afuna ukususum sindo. Okunye okuhlasela sabazalwane base EPC ukuthi bathanda ukubalalela abantu abakamba manga. The reason ukuthi ama conflicts esontweni ngene ngezwani ningahlalisani ningasakhulumisana ukuthi wena uthanda ukulalela umuntu okamba amanga. Abanye bena nikwazi nokuverifya ukuthi lento enitshelwa yona iyiqiniso noma isiyo yini indaba engakhona ukuverifya ukuthi nawe unenhliziyo embi vele bosovela unento yaphile le ayishoyo ufakazelana nawe bese niyavumelana bandla lomfela ndawonye. Bene angaphuma lapha kunabantu abahlangana nabo ubone ngamehla bakuthela wona mehla sigwile ukuthi abantu abangifuni laba bahlangene nje bahlangana ngamanga ukuthi bahlangene legama labo ubabuka nje so balendlela babuka ngayo banyekula umlomo uthi laba ngiyabaza uthi ngiyababona ngenzela ngiyena uprofeta kodwa ngiyababona laba uthi lokukhuluma kwabo bakhuluma against mina but not I stand as a prophet. They will not escape. They will not. Ulimi lwamanga luyazonda olubaqhobozileyo nomlomo othophayo usebenza incithakalo. Yazi ukuthi umuntu okamba amanga akasikabanisi kuphela uyayakha inzondo. Yazi umuntu angakamba amanga omunye umuntu anikabani kuphela nikine senisondana. Ingcono when there is tension, that's the first level kuthiwe seniyashayisana. But ningaze nifike esigabena sokuzondana mbowazi ukuthi la manga wakhe sekaphuma evasithi manje. Unamanga ane-crown baba, unamanga nenza nizondane. Yazi umuntu unithola nizwane ekhaya afika akamba amanga ayiwana ningaphinde nizwane niqale nje nikabane kancane emva kwaloko nizondane. Omunye ezakhafulela ithuna lomunye nesimanga somuntu owakamba amanga. They will not go unpunished. They will not go unpunished in the name of Jesus. In most cases bantu babakamba amanga ngawe basuke bakuzonda nethi bangazi ukuthi banga hotspot akubani. Ukuthi lokho impendulo zenayifiki njena ngoba kunabantu eseba hotspotisiwe ukuthi bazonde wena. The devil is a liar. Their connection is dismantled now in the name of Jesus. Proverbs 10 verse number 18. Liars are architects of hatred. Architects of good food. Ofisa inzondo unezindebe zamanga. Lezo ukuthi lento nisho lo muntu okhuluma amanga usuka afihle inzondo ngaphaka. Nawukamba amanga ngomuntu ungamzondi. Ngeke mawukamba amanga ngomuntu sokuthi kunenzondo ngaphaka sokuthi amanga ayizithelo zenzondo evalelwe ngaphaka. Angazi siyowenza kanjani kodwa leso sigubhu leso siyabhanga namhlanje ngoba there is no need to hate your brother. There is no need to hate your sister in the house of the Lord. Angazi bazalwane basondanelani basonda kamfundiso yedwa. The devil is a liar. Leyo mzondo catches fire now in the name of Jesus. Last but not least, Proverbs 6 verse number 16 to 19. Amanga vela kabili. Fold. Amanga vela kangaki? Nasi izinto uNkulunkulu angasithandi. Bangabe ufuna ukuchaza uNkulunkulu ke hamba ufunda Proverbs 6
Verses number, I believe verse number, starting from verse number 16 or 18. Funda from verse 16. Kukhona izinto eziyisithupha Nazo. azizondayo uJehova. Hayi prophet. Ubani? uJehova. Mangabe ngifuna ukwazi ukuthi uJehova uzondani, ngivula amadlebe ke manje. Funda. Yebo, eziyisikhombisa eziyisinengiso ephefumulweni wakhe. Shalo. Amehlo azidlayo. Oh my God. Nolimi lwamanga. Nolimi lani? Lwamanga. Ngoba socabe hayi neno mfundisi. Socabene nobani manje? Khuluma nami. Socabene nobani manje? Mina ngisayingena indaba yakho. You see, if you are fighting with someone and then they start to poke someone who is greater than you, leave it. Leave it. Nangabe kulwa nomuntu ne, bese balwa nomuntu omkhulu kunawe, wenzani ulo wena? Ngoba lo omkhulu yonibhanqona babili, khwesha wena. Once people bangaqala ukulwa nawe batamba amanga bowazi abasalwi nawe, sebaqabene noJehova, yenza njani wena? Vele uthi Jesus take over. Jesus Nezandla ezicitha igazi. nezandla ezichitha ini? Igazi. Sawubona wena sesokhipha isisu. Nezandla ezichitha ini? Igazi. Sawubona sesi okhipha isisu. Nezandla ezichitha ini? Igazi. Elana nje uzenza intombi. Kanti uyazazi ukuthi izandla zakho awasha thu kwasaluwani. Washa uthuwa kwasala. Point when ngithanda wabeka phezulu, I'm a 10 out of 10 kanti izandla zigcwele igazi. Hey, bulala lo 0 yaye 1 out of 10. Aya. Hey, unabantu babhiza, I'm a 10 out of 10. Bulala lo 0, you are a 1 out of 10. Ungazukala ukubulala. You are a 1 out of 10. You are no longer just a liar now. You are a murderer. There are people abahamba nama-murder case aseka-analyzwa. The day ayo-analyzwa adiscoveriswe, they will die. Okwamanje bayahleka ngoba uyambona umuntu ogangayo nokhipha isisu uyahleka. Kunento emhlayo. Udliwa yini wena? Kunento emhlayo. Akageni nokugena ngoba kunento agange ngayo. Kunento ayaziyo ukuthi wayenza. Ungakasivumi isono sakho angeke ube right. Ungayifihla izono zakho izwe lingakubona kodwa angeke uyifihle kuye. I know the reason people leave this church is because ukuthi amanga awahlali kule ndawo le. Athi angahlala sishumayela kwathi umuntu aye kwenye indawo ukuhamba kahle ejuba ofutha phambili. Originally fantastic baba. Ngiyazazi. Originally fantastic. Ngiyazazi makufika amaqinisweni ngilibeka njengoba linjani linja noma ngaligudla mina ngilibeka njengoba linjani linjalo. Kubeka lelo Nenhliziyo eceba imicabango emibi. nenhliziyo egayibozi. So abanye babona ngokukhuluma bona enhlizweni yabo so uvela umqanulile uNkulunkulu. So this can be the reason why ungaphenduleka unenhliziyo egayibozi enemicabango emibi ngabanye abantu. Bathenga iGalaxy Boy or whatsoever uyakwata. Hey, yemonase nomona nhliziyo mbi akazi bantu babanjana. Bantu balwa nomuntu athenga impahla eshiphe nakangaka. Sipili Galaxy Boy ngizabetha bathi umuntu akuloye bindabe nomona akufase ngenhliziyo ngoba wena usebenzisa iPhone nayo isikisi. Abanye bamzondela ukuthi uyageza nje bathi abamzondi ngamagama bamzonda ngenhliziyo. Umuntu avela babanqapha abanye basakhona nokuhlala nawe hayi ngoba khona wabenza bona indaba banomona nenhliziyo embi egayiboza. Awusakabananga nami ke manje sewukabene noJehova. Awathanda lo verse lawo ngoba ngwafunda ku family meeting. Oh good Lord, nali verse la ku family meeting ngoba abanye bakhuluma kakhulu kanti bathwala.
Nabantu abekho lana asenabosisi njena asenabobaba ngoba kunabantu abathwala ngabo abanye abantwana nje hayi ngoba bathatha isinqumo bayabanquma bathwala ngabo. Yilo ivesi lena la family meeting sithi singakadli sibe sesinikezele lento lena sithi nazi izinto angazwani nazo uJehova bantu abanenhliziyo egayibozi ngoba umndeni nawo uyakwazi ukukuvalela. Umndeni uyakwazi ukukuvalela bakuloye bazi bakuloye ngey'nhliziyo abanye bakuloye bazi bakuloye direct. Kibele inhliziyo egayibozi nezinyawo ezishesha ukugijimela ebubini. wena wabikhopha wena wabikhopha uyagana wena wabikhopha uyakambheke baba wena hustling boyfriend namanje iphumile iyo wabikhopha yoshaya ugesi be-Christmas tree lela iyakhona. Wena wabikhopha iy'nyawo zabantu ezisheshayo ukwenza okubi ziyamkanula uJehova. Sihleli nabantu kule ndawo lena bayashesha ekwenzeni okubi. May God save you in the name of kutshele ngathi yophela amen ungakashayi no-8 phelile manje amen. Futhi nofakazi wani nabo mina nomagana namnini ugana ngubhekile ngoba mina ngigana bawuthi agana nabafika bomthetho ngavele ukuthi mina ukale nga-8 wayeka ngo-12 wenze ini imrekhodele kumrekhod because angifuni ukuba ngufakazi onani onamanga onani ungamele umuntu akambamanga ngoba niyohamba nonke in the name of Jesus. Oh, is that right? Yeah. You sure? Yeah. What in the man for? Why do you go so much again? All right, that's good. Number 1, a type of liar, deceptive liar. Deceptive. But deceptive, all deceptive. They flatter you. A deceptive flatterer. Lo mundo praise yo kanukamba mama. Ya lo praise. Njengoba sisi nje bathanda ukuma nabantu down angazi ukuthi umele nayo. Down umile naye ubhuti uyambona ukuthi ngathi uyisigebengwana lo kodwa qhubeke eme naye. Ngesima yisister ulimele na. Awulimalanga abalo bampraise wamuhle ntokaza nemehla komahle babhize esikhomeni sakhe solulalela amagama. Those are deceptive flatterers. Bakushangelela ma 26 bantu abakushangani ngelalela bakwazi ukukhulumisa babe bakamba manga to get what they want, to manipulate you and to control you. They mask their intentions under flattery. Bantwana babafuna imali kubazali babo bayangamanga. Ngesimama ngicela imali ye-photosynthesis. Umzali ngoba angafundanga ayikhiphe imali ye-photosynthesis. Jesus Christ. Kunabantu try to gain favor and advantage through insincere words. Bafuna favor nani ne-advantage through insincere words. Ukamba manga ukuze uthole favor. Ukamba ini anika amantombazana wena la ngoba kudala uyidla imali yokuza. Ungabheki phansi uyayibambisa. Kudala uyidla imali yokuza. Kudala ufonela babomntwana uthi umntwana uyagula angaguli. Kudala ufonela babomntwana uthi umntwana umazumbileni akakambili next. Kudala uthatha imali yomntwana uyithatha ku-ATM ngekhadi lesasa uthi uyothengela umntwana izinto uzuyenga ne-government ikunikeza imali bawusuka lapha uyothenga ama-paysa dabka. Deceptive flatterers. These are people who lie in front of you to cover izinto abafuna ukuzenza bakamba manga. Mawudibana abanye babhema unga nababhema inyawupe athi umuntu ufuna ukuyothenga isinkwa mawunikeza isinkwa sithatha silahle phansi ufuna imali ngoba ufuna imali yokuthenga iwunga or inyawupe. Those are deceptive flatterers. Number 2, malicious false witness. Malicious false
Proverbs 19 verse number 5. A false witness shall not be unpunished. He that speaketh lies shall not escape. A false witness deliberately distorts the truth to harm others. False witness yilabantu abakamba manga kuma cases. Abe false witness athi ngimbonile enzani umuntu abangakamboni. Kunabobhuti bethu, kunabosisi bethu, kunabobaba abasemajele because kunabantu abakamba manga. Kunabomakhelwane ababa ma false witnesses. Beme boxina bafunga ukuthi bayokhuluma iqiniso babe bakamba ini amanga emsebenzini abanye baqoshiwe because of this kind of people ama false witnesses. Bantu okuyavela passage emsebenzini babantu bakhuluma nawe sebalungisa ishoshomane ke manje lokuthi uphele lo msebenzi, but I stand as a prophet abema against wena, they will be scattered right now. Their lies are weapons, but we destroy them now in the name of these lies, which are lies of false witnesses. They destroy identity yomuntu, they destroy relationship and reputation. Abanye abantu banesithombe sihle emphakathini but bavela abantu bavumelana bathi umuntu uyabheda kwasebonakala ngisho nezinto emphakathini ngoba siyabathanda abantu abangasebenzi. Siyabathanda abantu abangasebenza, laba abasebenzayo silwa nabo. People can team up against someone who's doing good because they want someone who is lazy. People can go on a strike because of someone who wants okuhle, but umenzi okubi baze bamfihle nasendlini zabo. Isigebengu bantu basemphakathini basifihla nokusifihla. Kodwa bakuthiwa kanjwa manga kukanjwa ngomfundisa kusukuma ilokishi lonke lithi akahambe akafe akabulawe kodwa wenza okubi bayamfihla. Noma niyathula noma nenzana neprofeta yohamba ngemshelile iqiniso. Proverbs 12 verse number 22. Laba ke bayingozi kakhulu. Uyabona mangidila nale hlobo lolu Nkosi vela angazi wenze njani. Zivalele endlini be-introvert, habitual liars. Kunala hlobo labantu okuthiwa habitual liars. That is why they will never be answered. Lo muntu ukamba manga unnecessary. Nala kungadingeki khona manga ukamba manga. Those are habitual liars. Bakamba manga kungenasidingo, bakamba manga kungenanzuzo. Lo muntu soya enjoya ukwenzani kanza kwenu. Proverbs chapter number 12 verse number 22. Fund. Life. Fund. Izindebe zamanga ziyisinengiso kuJehova. Kunabantu abaso avula umlomo kamba manga. Omunye avuka nje kuseni so kamba manga. Osisi bathi amadoda athi ngosisi. Yebo. Osisi bathi ya amadoda njalo. Yebo, namadoda athi bafazi banjalo. Omunye ukhomba omunye swe, omunye uvikela isola. Washo ingoma yaseZayoni. Sihlele nabanjalo abantu. Omunye khona umkhomba, yabona ke lo baba emntanami. Nawe wakamba manga ukuze uyombona, ukuze ukhulelwe wakamba manga. Kodwa ukhulelwana ngoba ushadana. Awugananga phela wena. Yo, khulela umuntu oshadile ngoba yena ukhulisa umusi. Ya. Wena uyamitha wena. Wamitha ngoba uyagana. Khona manje sikhubile nasontweni. Akekho nasho ukuthi ubaba ubani. Ingane izala isazofuna ubaba. Iyo habitual liars. Omunye uthamazi ubaba wengane amnikeze omunye habitual liar. Omunye azi ukuthi umntana wakhe athi buka lo mntana lo impumule nje ayikho kamasonto. Umntana la kanosota lakhaya uyomvuma ngazabe mdala. That's a habitual liar. Omunye uhlela sontweni athi ngisindisiwe azazi ukuthi akasindiswa. They are a habitual. Abantu bakamba manga for useless stuff. Sometimes kuza abantu imike kamba manga. Ningaze niliphakamisa isela ngoba lismooth operator and lihle la mlonyeni. Isela niliphakamisa lize limele ngaphambili. Nilibona selila ukuthi hayibo isigangi lesi.
iselalela ngendaba yani yamanga. They are habitual liars. And these days people love lies. But they enjoy lies. That is why Netflix is trending. Showmax is trending. Prime videos, they are trending. Akakho umuntu obukela imovie angazi ukuthi le nto yenzeka lapha ama. Well, you are escaping reality to watch a lie, and you enjoy watching lie. Amandiyo wabukelayo nabangazi bakhulume ngesizulu le nto abayisho lapha bakamba ama. Well, angibayekela abantu bazokwata. Oh, bazokwata bakanikeli. Ngelela nomnikelo wakho mina. Habitual liars, they normalize deceit. They are good to deceive. Bakamba mama nje. Bakudeceive namabomu. Umuntu yalazi kini sasa keep information omqoka ngoba umuntu okamba ini. Aleki customer ngafonela ngo10. Uyazi uyaphi? Asayibeke online prayer namhlanje. Kodwa khona uphuma ekhaya bathi online prayer. Akasabuyela ekhaya manje. Ngeke confront umuntu ukamba mama. Othenga abanda. Uyaba yini wena malina? Makhaza khiphe endlini. Thina makhaza sihlalisa endlini. Nikhuthuzwa njengoba niyaphithizela. Nale boyfriend yakhe ayinayo nekani. Uyowehla nengubo ushone enzansi. Amapharaza adonsa ingubo. Uyaphi ukamba mama? Jesus Christ. Deceit is part of the habitual liar's character. Deceit, they will deceive you. Kunabazali baphelile manje. Kunomntwana basho ukuthi usevasithi, akekho evasithi, ngubhokli girl manje. Dayisa amabhodlela etafeni. Hlala phansi kuthenga utshwala, nakuthenga utshwala enze sho ukuthi amadoda akuthenga utshwala etafeni. Yena wazi ukuthi uyafunda umntanakhe. Akamfonela ebusuku athi nomsindo ungamangali vele la ngihlala khona irace yami yabheda akuna race umntanakho udayisa ngomzimba egoli. Amina ngesabi mina because habitual liars wabayena inquthu la usuka khona wathi uze eMpumalanga uzofuna umsebenza estradini lapha kutholakala nini nama crop top ukubanda kangaka namajazi ayingwela amakhulu angaka bahubha ngathi ba wardrobe nime lapha ndayisa ngomzimba. Bantu badayisa imbili mina, badayisa amahotwana, badayisa ingingile mina, badayisa izinto ezidayisekayo. Wena waphuma ebusuku le night shift uyibamba bonke amalanga. Namanye amadoda amakhanya ungashaya u9 sebafazi. Habitual liar, you are even lying to yourself. Yeah. Habitual liar, bakamba manga banga. And baphila ngawo abantu. Umzala amazi umntana akhe ukuthi akasebenzi kodwa expect igrocer. Azathi phuma abantwana bayasebenza, amantombazana ayasebenza, ayosebenza ngani umntana akhe? Umntana osebenza ngani makabudla iKFC, yomntana ofebayo, awudli iKFC udla amathambo umntana. Habitual liars. Athi umzali mina bengazi ukuthi umntana uphila so, awuthi uphila njani? Uphila njani? Njengoba baphuma akafaka iPPE usebenzaphi ngoba namandiya nga9 avala. Because umuntu obamba inayiship uphuma afaka iPPE uthatha imoto yetransporter imthatha egeyidini lo wakho ongagibelele egeyidini usebenzaphi? Sebenza njani noma nasikafutini? Dala kuphuma ntambama njalo akaphathi isikafutini kodwa ubamba inayiship khona nakakhona. You are a habitual liar yourself. Uyamazi umntana kuphila njani. And bantu baselokishina, iy'hlanya zaselokishina, iy'daba zaselokishina bayakutshela ukuthi umntana akho wenzani. Ushaya ungathi awuzwa ngoba nawe umama oyimvila. Bathi basebenza bekade bangangawa relaxa wazala kuphela. Bathi bantu bafuna umsebenzi wena bafuna indoda enemali. Phela amen man. Habitual liars. Babhiza abanye omama bafuna nomsebenzi, bafuna nama-RDP, bafuna ney'tandi bese kuba nawe ufuna indoda enemali, indoda ezokuphatha kahle, indoda
indoda esebenzayo, kodwa into esebenzayo ekhaya ivili leroloni kuphela. Le ndamazi singayisho kanjani? Asiyekele kukambe mangakithi, asiphumele ngaphandle ngenza kwethu, senze lokho okufanele sikwenze ukuze sithole lokho esikufunayo. Ngeke ulale ilanga lonke bese uexpecta ukuthi kuyowehla imana from heaven, imana yasehlane wena uselokishini. Amana khaya ba. Baba, iloni yakamasipala phethe amanzi iye eplazini kuphela, ayikavami ukungena elokishini. Elokishini ungaphela amanzi, bathi lindana amanzi azobuya. Ushothi imana yabantu abasehlane ayisiya abantu abala. Wena usendaweni yemali la, kodwa ukamba ama uyaziyenga. One day nyowini lotho khiphi ikhololo, phelile imali yakho kaBetway. Aya abashayo 8 sekusele kancane sovela ukwatile. Ngiyanemba ngesazi amanga lies kamba mangaze niyenge noNkulunkulu. Kamba manga uzuthi uNkulunkulu ngiyiphatha kahle mawungangiphendula kana ukamba manga. Encwadini yaJames lithi iBhayibheli, when you ask amiss and you ask for ulterior motives were. Uthi ngikelela ukuthi mase ngiphendulile ngabothi wabamba uJehova phela uclever baba. Uthi ukelela kuyofeza inkanuko zakho zenyama. Okunye baba akuphenduli ngoba uyakubona ungumkambi manga, ngumfarisi. Engiyahlanyela Nkosi. Ngizwa la kimi la. Ngiyahlanyela. Ongiyathanda inkinga mase ngimdala ngiyodayisa ikidney yami. Yipi kidney lo oyifake idragon, ukanti khona ongayidonate khona. Lo oyifake idragon wayifaka imonster njengomfundisi wakho, wayifaka ama-energy drink, ukanti bangayithatha esibhedlela bangayibonga angeke isasebenza. So ifake izinto, ikidney yakho inembiza manje. Ikidney yakho inamanzi espade, ikidney yakho. And you're lying to yourself. Hayi mina makubhede empilweni yodonate igazi liyaphi? Liyenzani? Linesifo esingaka. Liyenzani? Ligazi liphela ongaligezi. Awudli nakahle. Uyodonate ibabona ungavuki baba uyokhala inyembezi. Uyofika omunye uprofeti akuthandazele. Ugcine ume la ume khona njenge-Apollo. I-Apollo nayila zafika sayithola ila solo yabala solo ikuphi into yenziwayo kuthintwa amalambu kuphela, but yona imekuphi la because of amanga. Habitual liars will stay in one place forever. Hlukana namanga. Nimbuka njani? Anesaba. Wena ngibheka ngathi ngiyanesaba. Habitual liars nikamba ini mtiseba kela moja love. Nawo amanye bangabuhlungu lawa kabuhlungu endlula onke. Self deceiver. Uhlobo lomkambi manga luyinkinga. Proverbs 14 verse number 12. There is a way which seemeth right unto a man, but the end therefore are the ways of death. Kunendlela bonakala inhle singisa ngisasenzani naso. Inendlela bonakala inhle emehlweni omuntu othi isiphetho sayo ukufa. Kunabantu abaziyenga bona self deceiver. They lie even to themselves, not to others, but to yourself. Uyasiyenga nje wena. Mina uyofika umuntu angithatha. Uyephi? Khulu counselor wakho. Cancela, uso right now. Cancela, sell right now. Because you come manga every time. We report in the neck. Counselors can't even attend to your cases sometimes because uziyenga wena. When abantu abane delusion, angiyazi ukuthi le delusion soyikhipha kanjani. Bakanti kuze ka prophet kuyovela vule yonke iminyango bese ngabathathwa ngelikhefu bayofakwa bayani wena. You are deceiving yourself. Uprofeti uyofika akutshela ukuthi namhlanje uba uthi uvula umnyango kodwa kumele uvuke wena uyosebenza.
uDavide bamtshela ukuthi uyinkosi ngakusasa wavuka ulusa inkomo for 13 full years. Wena ungatshela ukuthi uyimillionaire uhlala phansi ulindela amamiliyoni usazohlupheka wena. Awena usazohlupheka. One prophecy wena sowufolda izandla zakho ufasa igoda uthi kuyalunga. Hey, nokungibheka nje ngibheka imillionaire. I was nokubala 10,000. Ibale nje ifike ku 10,000 I call the millionaire. Amamiliyoni wenza njani? Oh, ngiyathanda amen masuphelile. They convince themselves of falsehood. I'm not saying now take out the room of faith, but khona kwazi yona ukuthi angeke kwenzeke. Uyakwazi lokho ukucabanga manje la angeke kwenzeke. Lento ifunayo ubuka wena, ubuka izinto onazo, bese ubuka le, bese ukufaka igrace la ingangeni khona. Khona ukuvula igrace, khona ukuvula imfundo. Abanye abathandazi bafundile bangena. Abekho ngapha bakwata angibe ngapha. Okunye kuyovula umthandazo. Uyothandaza kungena abathandazayo. Kodwa khona la kudingeka khona imfundo. Noma ngakuthandazela kanganani nithi hambe emsebenzini mawungafundanga uyofika bathi sisi kungena wena apha amaphepha we bathi khosha sisi besithi serious. The grace can take you in, but what you carry will keep you out or take you out. There is nothing to show. Uyivila. Ialam ikhala ka5. Ubona ukuthi snooze. Yabona ialarm now say snooze khululeka. Awindawo empilweni. If you still snooze your alarm khululeka awi. That's God. They lead themselves to destruction. Umuntu oyi self deceiver uya kumuntu ambona ukuthi uyabheda. Uyaziyela. Uthi lokho lo uyinyanga lethu nemali. But sawubona inkosazana uhlekani. Uyatshela ukuthi lo uyaganga lo. Abanye benu ama-2000 lomkhuba omubi angabona imoto enkulu iphakathi uzane nawo sekamile lapha afushe stibhili lapha afushe yonke lento ngathi amabhinga sekakhulumisa umasilapha so umewindini emoteni lemoto umuntu ongamazi ngabeka nawe khona uyanaka zefu la umusha hamba. Why can't you walk? Nenyawo lesi zokuhamba umuntu uva phakathi ekaleni awumazi umuntu ukidnap abantu manje so uhleli ngaphakathi wena ubhala ucurrent lapha ngaphakathi uzusika igwapha ungibonile bengihamba nobani hayi phela ngikhona mina uzohamba uhlabelela uvukile umalambane uvukele umalambane bawumsonto. You deceive yourself. Some of you keep on telling people I deserve better than this. Sometimes better will not be saved in a silver platter. Sometimes better you have to work for better. Okunye okubetha funa unganikezwa neya funa ukusebenzela elija. Someone must teach you to work for lente better. But ngoba sesithandaza kaprofeta sengibuka indle enkulu nje manje. Hamba ngibuka indlela amakhalane enkulu bese ngithi one day will own you. Yeah, into abanika isibhalo endluleni. Abanye sebathandazela ukuthi kufe bobababo nabomkhulu babo so that they can inherit indlu zabantu basazophila. Ukamba manga. They're deceiving yourself. A self-deceiver will lead themselves to paths of destruction and they will lead themselves to bad decisions. They will take a decision better. There is no need ukuthi intombazana enhle njengawe ibe proud ukuthi iyabhema. I'm telling you, there is no need ukuthi intombazana enhle njengawe kuthiwe iyabhema. Ayikho need yokubhema ihabli dabli. Ayikho need yokubhema ivapor. Ayikho need asikho nje sidingo sokuba isitimela samalahle umuhle kangaka. There is no need. Akulona ugwayi lento lena isweet yewe na sweet wakhona yewe na ubhemwe na kamele ngawuyabhema. There is no pressure of ukuphuza usesemncane. There is no pressure of ukushintsha amadoda usesemncane.
ufana ugijima ngoprofeta uthi prophet bambidala liyaphuka una 20 usaphuka umqondo wena akamele ngakuphuka amagala emjolo kuna bayiphulele inhliziyo vele uzubambelela esikoleni. You are still young to be jumping from one area to another. Omunye una 16 so uthi amadoda izinja ulayekile awufunanga nabafanele na 16. You are still a minor, but so abafana banamanga bakulayile. You are not supposed to be attending to boys there. You are supposed to be attending to schoolwork. Bantwana bangena Mr. Price bawuthenga impahla eziphilayo. Wena ungena Mr. Price uyothenga impahla engasi. Wardrobe yakhe igcwele igebhe usibiza ngebhedi namadola aphashile. Awusakwazi ukugobisa kahle mawugobisa imilenze yakho ngaphambili kuyagqiba blenka ngemuva la kunelayini elimhlophe lama-tiles. Usakwazi ukugoba kahle wena awukwazi ukuyigobisa kahle wena. Ngitshela ukuthi ushintsha abantu. You are a self-deceiver. You are deceiving yourself right now. You are deceiving yourself. There is no